lensizwa lokwakhanga. Ngena lensizwa lokwakhanga. Hawo. Ngena ngemoto. Unalo iviyo. Yini ngemoto le phezulu. Alokuthi ngemoto uhamba nje imoto ishiya kude kahle abangilalela kwikhona lapha abantu bangibuka nje la ngangela ngabe ngela kwakhangela Sosibuya kokhuleka ke thina manje neviyo lami enanguseni esilweni sosibuya kokhuleka ke thina into enjena mkhulu iwumlando okokuqala hawa sikwazi nje akekho khona oqala mhlawumbe nakuqala babesaba songena ke thina songena la kwakhangela thina makugcotshwa isilo sikho noma siyaphi isilo sihamba na qala semathi ngingasaza baleka kuyisosha kuyoqala baleka amasosha oyela masosha baleka amasosha baleka amasosha masesiqhamukile baleka amasosha baleka amasosha baleka nebhola sakho ocasha kude sesiqhamukile siphethe induku nje kuphela phethe induku kuphela nje thina hayi oh my god hawu
Awu ngwazibaleke nalo. Balakala ngela motweni so. Phela liyabona yes madlibe sikhonjeza ngoba leyo ukuthi mali ngesidibeni lizoke emzimbeni Yiwaphi manje? athi thola isakhithi Yosbayeni manje. Hayi zonke lesbayeni manje. Zonke lesbayeni manje kwakhangela singela siyakhule. Hayi kusithi. Hayi namhlanje. Namhlanje konaka. Zonke lesbayeni manje kwakhangela. Ongaboni kahle Nkosi yami nami ngiphethe ngihamba nezinsizwa. Nami ngihamba nezinsizwa. Ala semajajeni. Iqala semajajeni. Asabasala hasaba howe. Iqala semajajeni. Basopa wethu. Shayikhanda namhlanje. Jajeni. Azabo. Iqala semajajeni. Awu ngeke namhlanje. Iya. Hambe vela ke manje. Yabona ke manje. Hayi umgange la ukho. Namhlanje wetafo. Hey wekati emkhulu le ring force. Ngala wethu. Hey. Ngala wethu. Hey, kalas. Ay, siyahamba. Hlangana amaviko namhlanje shayisana imela. Ivike ngihamba nalo. Hayi lihlulephi. Uyasi lihlulephi. Ake lingabaleki isosha. Hayi. Ake lingabaleki isosha. Lihlulephi kanti. Semajaji. Iqala semajaji. Iqala semajaji. Hayi mhlaba ke. Asema sangena esipayini manje kwakhangela. Ngena esipayini manje kwa. Asema chathi. Ngena esipayini manje kwakhangela. Ngena esipayini kwakhangela. Ngena nesenzo. Hamba nemoto. Ngale sifayini manje kwakhangela. Ngale sifayini kwakhangela. Oh akukutatata ke. Amandla enzobuya nawo lana ngwane. Gaga. Ayizwakali induna manje. Ayizwakali induna manje. Ayikufanele phela sesifayeni manje. Awona kusiqunwele ke. Siqunwele namhlanje ungena.
Hayi ngiyavala manje, ngiyayivala manje. Ngiyayivala manje. Njalo.